mayithi ngishaya ingoma isebeli ishumile minyaka yewena ngishaya mayithi ngishaya ingoma usebeli ishumile minyaka. Yeah, right. Mhlaka 5 October 2024 lapha nophongolo bafowethu igajeni uyasicela lapha kuyigajeni music festival ukuthi siphumele ngobuningi bethu. Amathikithi asekhona ke 500 VIP, 100 rand general. Kodwa mangabe usuyithenga egate general izobe isuvanbe. Thengana amathikithi bafuna isikhathi esasiphumela. Asiyeni ungavumisana nqapha. Yeah.